Guys, please subscribe and help the channel get to 150k subscribers. Hey Tabafethu, this video is brought to you by EasyPets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Tango. Welcome to our fans on the TV. It's the Petro Premiership. Orlando Pirates 0, Sikukune 1. I'm joined by Yes, Thibo mfethu. Sunrise. Ayino liphoxele iyi-1 mina mfethu. Yini? Awucoach awazi kushintsha mfethu. Akakhona uChay. Hayi akawazi. uRivera akakhona uChay. Wani akamkhiphi lo mfana uDlamini. uShengu. uDlamini ayikho lobe idlala. Yeah. Uhoto bofana bumkhiphile naye. Yeah. Akamkhiphanga. Anazi ukuthi why. Yabona manibheka if sikadlala kanje. Yeah. Ayiships izoshaya. iChiefs izoshaya. Izoshaya ngalamina ngo3 ishaya ngamina ngo10. Yo. If uzodlala the way adlala ngakho. Yeah. Uyahlisa. Ayizodliwa. Uyahlisa. Bafana bamkhiphanga uMarco. Upase. Akhiphe bani akhiphe uHoto. Yes. Atshe sathini akhiphe lo mjida uShandi yawu right ke emkhiphe ngoba ikunto sidlala leyo uShandi. Uyadlisa nje. Anani nobucoach ngifuna ushiya ku number 3. Ushiya number 4 nje ubehamba nimazi. Awusibulele mfethu hayi. Ucoach. Awusibulele. Ukhala ngocoach. Awusibulele. Is the league gone, my brother? Nangalamini besidlala careful. Wenze ufake uMaswanganye. Wazofaka uDlamini. Yeah. Ubafakelana. Eish. Ayanyanyisa straight la. Uyanyanyisa ucoach. Ayanyanyisa straight. Uyanyanyisa ucoach. Ngasiphuma ngibona kanjani. Ngiyabana mfethu kodwa sizobhela into njengale. Ayashap. Sesiphuma, my brother. Hayi ikunedlala. Is the league gone? Phela lo mjidelo uShane. uShane andimazi noba uvusile intombi right okanye ntoni. Yabona? Asiyasandamina nje. Usipho Chain. Ayasandamina nje la. Hayi ikunedlala. Hayi sharp still. Thank you very much. Eshaski.